Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yay! Ngizwile indaba ngama Housewives ase Mzumbe, the real Housewives of Mzumbe. Hayi, ehlisana umoya. Bengicela ukuthi singaxatshaniswa abantu baseMzumbe. eMzumbe angikwazi ukuthi kungakuphi, kodwa ngiyazi ukuthi kuse-KZN khona. Laba abaseMzumbe sibazi ngoba bavela kuphi, kumabonakude wethu. Nokubahleba-ke sike senza ama-reviews. Futhi lokho akusho ukuthi ezinye izinto esiyishoyo ziyiqiniso. Vele-ke ukhona ozomthanda ukudlula omunye kodaliwe lokho, kodwa phela kusho ukuthi-ke ngoba nakhu uthanda bani ukudlula omunye, asisezukhuluma, asisezuhlaba la sifuna ukuhlaba khona. Nje into ebalulekile ukuthi singayilahli kakhulu inhlonipho. Yabo inhlonipho uma siyilahla, ungcono asilahle nje kube u2%, kube into encane. Ngoba phela ngithi lama-reviews lawa suke nasesisho imbono yethu, sisuke sesi-eda futhi okunye ngoba phela vele ishow siyibukile nabanye. Uma sengiphinda vele into oyibukile yonke sekufana nokuthi akukho engikwenzile. Kanti kulo ongayibukanga-ke yena usuke nje elalele into entsha. Okunye-ke ishow le ingesithembu okuyinto thina esibukela kude komakhelwane abale kude. Mase sibuke ekuduzane-ke ingakho usubona wena ukuthi hayibo abantu nje baze ba-crazy ngeshow engathi shu, cha siyaqala ukubona isithembu eduzane. Nalokhu futhi okwenza ukuthi-ke sigxeke osenza ama-reviews ingoba ishow siyayibuka. Ngoba ukube besingayibuki beyingekho into yokuthi sithi uMayeni ubukeka enje, uMacele ubukeka enje, uMakhumalo or uMangwabe. Lokho sikususelaphi kwinto esiyibuke ku-TV. Ngesikhathi-ke bona benza isinqumo sokuthi bazovela ku-TV base be-ready bonke ngokwami ukubheka ukuthi-ke masesivelile kuzoba nabantu abafana no-Fix Channel abazosho lezi zinto abafuna ukuzisho. Kodwa ku-Fix Channel ufanele yena enze njani? Abe nendawo yokuthi noma ngabe-ke ngiyakhuluma ngabo, kodwa-ke angibahloniphe phela. Ngizokubeka lokho engikubekayo futhi ngizohleba, futhi akekho engizothi hawu angihlebi ngaye ngoba kunjani. Ngaphandle-ke kwento engiyaziyo ukuthi isilimaza umoya womunye noma nowakho ulalele. Leyo-ke ngenze sure ukuthi angifiki kuyona ngoba angiyithandi into enjalo. Kodwa ukuhleba kancane sizoqhubeka sikwenze ngoba akulimazi muntu. Futhi-ke nabo-ke yibo ababesikhohlisa ku-TV, nami-ke sengizonikhohlisa la ku-YouTube. Mase kuba khona amasenti amancane nami engiwatholayo, njengoba nabo babenza i-TV show kukhona amasenti abawatholayo. Manje uyafana lento. Mina ngisuke ngingasazi ukuthi manje seniba nomsindo la kuma-comments, nibe nezinto nje engasayiqondi kahle ngithi hayibo manje mina nodadewethu sibangani, ngoba phela uMacele akusiyo usisi wakho. Mawukuthi phela mina ngisho ukuthi hayibo mamkhulu nike nimbone ukuthi wenza nje, ngimbone ngaleyo ndlela. Mangithi uMayeni nike nimbone enza nje, ngibone lokho. Ngase ngiyabheka futhi nakulaba abahlebayo abanye ukuthi bona bathini, bayayibonani lento engiyihlebayo noma yimi engibona nje ngale ndlela. Uyayibona? Hayi-ke asingabanga abantu baseMzumbe bakwethu. Mina nginithanda kabi ukuthi senifuna ukuthi sixabane nize ningidivorce. Siyadivosa phela manje ngibhizi nje. Hayi. Sesingaze silwe-ke manje siqhathwe uMayeni. Angithi uMayeni usihlekisa sonke. NoMakhumalo siyamthanda. NoMangwabe naye sibuye sithi hawu kodwa uMangwabe sekwenze njani-ke wajika kangaka. Kade simazi nje yena ezithulela elapha ngemuva. Kwavuka amabhizinisi, kwavuka nje i-behavior singasayazi. Uyabona? Suke siyihlebele. Kodwa futhi-ke leyo kumosha isikhathi sakho-ke. Hayi une-choice. Ngoba ngisho ngathi isigaxa, ngithi ziyakhala, ngithi azikhali. Wezwa nje kumzuzu owodwa ulalela ividiyo ukuthi hayi yazini lento le ayiyindawo. Dlula.
ukuze ungabuyi phela usuzongithethisa. Ngoba uzothi mhlampe uyangithethisa la kuma-comments kanti nami nje ngishiswa ezinye izinto zami vele ngithi ayi ake ngimthathe lo, ngimthathe-ke nami. Ngoba phela nami nginawo lowo moya lowo ukuthi phela ngiyazi ukuthi umuntu ungumuntu ngabantu, nami kufanele ukuthi ngilihloniphe. Kodwa phela kusho ukuthi nibe ningasangihloniphi-ke manje senikhuluma izinto ey'rongi-ke senithi ngiyabasukela kwasho kwacima kanjani. Hhayi mina ngiyayibuka into engiyibuke ku-T_V, ngiyayibona ukuthi ihamba la mase ngithi hhayi cha, yabo la bebegijima besondela kwiqiniso baphelelwa amandla abafikanga kwiqiniso. Ngoba phela ngiyayibona nami ukuthi hhayi le isondele kodwa ayisilo iqiniso. Mase ngithi kodwa-ke basinikeza i-picture ukuthi-ke noma ngabe-ke thina sishada umshado nje, nathi siphila impilo efana neyabantu bonke, sinama-challenges wonke abantu ababanawo, siyaxabana, kubuye kube mnandi, kubuye kube nje. Engingasayiqondi-ke ile yokuthi phela babuye befake ukuthi kunedlozi. Mase ngiyibuza ukuthi idlozi lithini uma kulobu kudlalwa ngedivosi kule family? Silobu phela bafika nje kuyadivoswa, kuyaphekhwa, kuyathululwa, siyapheka noMangwabe sithi-ke ayi Mangwabe sukuma kuyimele phela uma ungasezwa kahle akusizi lutho, hamba sisho-ke la sesiphelezela uMangwabe. Hawu, nangu uMangwabe futhi usenza amavidiyo siyahleka, usethi nithi idivosi yenzeni, sesibuyele emuva-ke manje. Hawu, noMayeni naye avuka asho kwakhe nathi sithi hayi Mayeni ngeke sisihamba. Injabulo yakhe ibaluleke kaphi? Ukuthi abantu bazothini akusho lutho lokho, sihambe noMayeni. Mase sihamba-ke noMayeni ney'mpahla zakhe sesiyajika endleleni, uMayeni akayi ndawo. Sengibuza nje ngoba phela babuye befake ukuthi idlozi lithini idlozi uma ngidlalwa ngedivosi kanje. Hhayi kodwa phela izinto zakumabonakude yabo le ye-T_V, i-T_V vele-ke uma uzovela kuyona ifanele ube nento yokuthi abantu behlele behlahla amehlo ukuze bezobuka. Kufana nje nabantu ababhala incwadi, bayazi ukuthi bakubambaphi ukuze ulobu uqhubekile kufundile leyo ncwadi uzofika ekugcineni. Ne-movie futhi ihamba kanjalo, ufike uyibone ukuthi hayibo le movie lo uma uyilo muntu lo o-curious othanda ukuthi usheshe wazi ukuthi lento oyibukayo imayelana nani, ufike uyifunde. Ngoba phela ngithi bayakunikeza leyo info ukuthi le movie kwenzakalani, so sewunayo leyo information. Inkinga manje sowufuna ukubona-ke ukuthi kuzofika kanjani ekugcineni. Usuyoyibuka-ke i-movie hour or 3 hours ngoba ufuna ukubona isiphetho, kodwa usuke sewazi, angithi? Ne-T_V show nayo-ke yenziwa ngomqondo onjalo ukuthi ilandele ngoba mayibanda sizothi thina ayi ngeke sikwazi thina ukumosha isikhathi sethu sibuka abantu nje singazi ukuthi kwenzakalani. Ubuke futhi-ke mawubheka The Gumbies masubuka ngapha abakaMseleku, angithi ukubona ukuthi abakaMseleku bekuyibona nje abanedrama, ibona bebuye bengakhulumisani kahle. Ilokho-ke kwenza ukuthi abantu bebanake kakhulu. Kanti ngale kaGumbi bebesichomela ngemali, ubaba wakhona ebuye ethuke nenhlamba, thina sisabe-ke manje sithi sizombuka kanjani-ke ubaba lo othukanayo. Hhayi sasisaba-ke kodwa besibona ukuthi ngale kaGumbi-ke khona ziyakhipha-ke imali-ke. Hhayi imali nosisi nje lo omncane bese simjaja lo wakaGumbi ukuthi hhayi yena lo walandela ibhodwe eliconsayo. Ngiyadlala mina angibajaji abantu engingabazi, ubajajelani abantu ongabazi? Hawu, ngoba nawe uma ungaboni ukuthi yazini laphayana phela ngizohlala endaweni ethile, ngizodrayiva le moto monthly nginamalini. Hhayi mina angazi ukuthi ngeke ucimeze yini noma uyowavula amehlo, angazi kodwa ngisho ukuthi ihlebani-ke. Enye into bengithi ngiyacela-ke ngomoya-ke omuhle nomoya wesonto asingabi ngabantu baseMzumbe. Nina niyithandwa zami, anazi nje ukuthi ningisiza kanjani-ke nalesi stress eningiqedela sona. Phela i-COVID yasihlalisa phansi
Sibaningi nje sahlaliswa phansi i-COVID nisibona sesiqamba amanga. Sesifunda amanga-ke manje, ndike amanga ayasebenza-ke ngentshela. Amanga athi ngivale futhi le video sengizosho izinto ey'ngahlangene. Thank you so much for love and support. I love you and I appreciate you. Bye bye.